Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with Usifiso Ekseni. He is sitting in the kitchen, he is sipping on some tea guys, but Usifiso is deep in thought. His mother-in-law is also in the kitchen, she's busy with something, and Usifiso's younger siblings, his younger sister and brother are busy in the kitchen, busy getting ready for school. So his wife, Usifiso's wife walks in and she can see ukuthi yayibo her husband is deep in thought. She then says, "Ngaba konke kuhamba kahle baba." Usifiso snaps out of it and he's like, uzethu bamsuspendile emsebenzini wakhe. UMaNkwanyana then says, "Hayibo." Usifiso then says, "For unyaka wonke." Then umamazala kaSifiso then says, "Ngabe wenze njani?" Usifiso then says, "Ngesikhathi esiza uMaNkwanyana ukuthi aphile umpendulo. She was just doing what she was supposed to do as a doctor. Ngoba ebengekho udokotela ozosiza uMaNkwanyana. Kodwa wathola ukuthi umthetho ubungamvumeli ukuthi azithathele leso sinqumo leso." uMaNkwanyana then says, "Sengajezisweni ukuthi ebesiza baba." Usifiso's younger sister then says, "Manje nje kanjalo uzolahlekelwa umsebenzi wakhe after iminyaka ewu7 efunda kanzima kangaka." Usifiso then says, "Hayi kanti-ke ngizomsiza mina." And then the scene just ends like that. Guys, Usifiso usemathandweni uphethwe yistress njengenxa yaZethu. But then again, I get it. uZethu saved his wife and his son's life. Anyway, we see the same Sifiso usemsebenzini, guys. He's busy as he's about to sit down on the chair. Uthi umatron walking into a police station. So uSifiso surprised ukuthi ufunani umatron lana. He then says, "Hayibo." Umatron then says, "Ngifuna ukwazi ukuthi yonke lento yenzeke kanjani. Ungalokhu ungibingelela. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani le ntombazane elaqeze ingane etoilet isibonakala izulazula yonke le migaqo." Usifiso then says, "Ngibone intombazane encane edunga usizo. Ngabona ukuthi kungumqondo omuhle ukuthi ingabhadlele ejele kodwa ibe sekhaya nengane zayo." Umatron then says, "Ungenza islima manje. Ufuna ngiyikhwalele lento ngitshela yona njengamanje." Usifiso then says, "Matron, ngisacela ukukhuluma nawe la kancane." He's directing her ukuthi angene ofisini so that they can have a private conversation. Umatron ngempela angene ofisini. Usifiso then says, "Emma, ngiyacela." Umatron then says, "Ungalokhu ungibizela emakhoneni. Njengoba ungibizela la, ungacabanga ukuthi ngishintshe umqondo wami. Ngifuna impendulo njengamanje." Usifiso then says, "Before ufuna impendulo kumina matron, ngisacela ukuthi uphendule nje umbuzo owodwa matron. Unomusa wafika kuwena eklinikhi esenamasonto ambalwa ekhulelwe, wacela kuwena matron, wacela ukhipha isisu, wamnghabela. Ngaba yiqiniso lelo?" Umatron then says, "Yeah, wafika ngempela. Nganqaba ngoba ngeke ngivumele into efana naleyo eklinikini yami. Uyabona leya klinikhi akuyona indawo yokukhofozela izisu laphayana. As long as kusaphethe mina, that will never happen." Usifiso then says, "Uyabona ukuthi uphula umthetho since that is not your decision to make. Akuwona umzimba wakho. Ngeke ulawule umzimba womuntu." Umatron then says, "Unembeza wami would never allow me to do such a thing." Usifiso then says, "Unembeza? Ubukuphi lo mnembeza wakho ngesikhathi ubukisa ngengane yabantu uZethu?" Umatron then says, "Sesifike kanjani lapho koZethu?" Usifiso then says, "Yabona lento yakho. Ulokhu ukhonkotela abantu, udonsa abantu ngamakhala ngoba nakhu you the boss at the clinic. Ayigcine le eklinikhi lakho, hayi la esteshi sami. Usiyezwana?" Umatron just looks at him and then she says, "Aziphumele ngomnyango." Usifiso then says, "Ngiyabonga." Guys, matron, you know the way she acts so well, guys. You'd swear ukuthi she's a matron in real life. The way she's killing this character, guys, like ngiyamnyanya when I just watch it, because I'm just like, what type of person osebenza ngabantu yet treats people like this?
Yeah. Next scene ke kwaShwabi's tavern. uShwabi is playing pool with one of his customers. His wife uMangcobo was also sitting there watching them play pool. uNgaraje is busy wiping amaglass emuva. So uShwabi says kulo muntu kuleli customer, like a regular customer that he's playing pool table with. He then says, hi. Uyabona empilweni bengithi ngibone konke empilweni yami. Ukhona umuntu ongazala ingane esuka lapho ayithathe leyo ngane ayibuke. After looking at ingane athi hawu ngaze ngayizala ingane empi, ethi isuka lapho ayilaqaze phakathi emgodini wendlu wangasese. uNgarange then says, yabana nje la ungenakudla khona, you really get to see people's true colors. Bavela basangana makhanda benza izinto ezingasile kakhulu. Then uMike is a regular customer kwaShwabi. He's the one playing pool table noShwabi. He then says, hayi wena Ngarange, musa nje umbathisa uDuti. Yabona lo Duti ufike nalama 2000 lawa. Yiwo la mengabe bebhorekile uvela ubabone sebechikizisa izinga. From then on, they start undressing for men. uShwabi then says, ehena. uMangcobo comes in and then she says, hayibo, saze salithwala idombolo njengabantu besifazane. Hlezi kuyiphutha yethu ngaze ngayidabukela intombazana yabantu. Anisho nina aniyazi into ebizwa nge-postpartum. uMike then says, yiMike, yini manje leyo? Ibikhona ngenkathi zogogo nomkhulu bethu. uMangcobo then says, i-postpartum yi-depression that hits umuntu wesifazane osanda kuteta. Futhi ke yayikhona ngeyinkathi zogogo bethu yikuthi nje bona bebefela ngaphakathi. uMike then says, yimake ngikuchazele mina, abantu besifazane banalo mkhuba wokuthi benze noma yini ukubamba indoda, bayibambela imali. uMangcobo then says, hayibo. uMike then says, then when their master plan failed, umuntu uzoqala phansi enza umsangano njengale ntombazana le. uMangcobo then says, yazi mina angikaze nje nginizwe nikhuluma into enengqondo. Nimona ku-right ukuthi abantu besilisa bamithise emva kwalokho bangazondli ingane zabo. uShwabi then says, uyabona ke manje asizukuquzela uDuti lana. Uyabona le ngane yenze nje iphutha elilodwa. There's only one thing that she should have done. uMangcobo then says, yini leyo? uShwabi then says, bokumele le ntombazana le isikhiphe isisu kunanamanyala awenzile. uNgarange then says, kodwa mphathi wami, ucabanga ukuthi lokho kungcono than throwing ingane toilet? uShwabi then says, ngisho khona lokho. uNgarange then says, hayi kodwa isono yisono bakithi. uMike then says, nokubulala kuyafana, obulala nje. It doesn't matter ukuthi nini kanjani ukubulala kodwa ukusalayo. uShwabi then says, Mike, hlala phansi wena ungaze uzihlaze nje. uMike then says, sisadlala nje. uShwabi then says, ngithe hamba udlala nobani? And then the scene just ends like that. You know, one thing I love about the story, guys, ukuthi siyafundisa. You know, this whole thing about pregnancy, what uMangcobo was saying about postpartum depression, ukuthi khona into khona vele. I love ukuthi like they teaching the reality of what we go through in public hospitals. That's why I was saying, or public clinics. That's why I was saying ukuthi uMatron vele banjalo. This everyone can relate, or at least majority of us can relate to what they are talking about kulesi story. Next scene, girl, we see uSfiso. He is parking his van outside uZethu's parents' house. So when uZethu sees uSfiso's police van, she opens the gate aphumele ngaphandle. uSfiso then says, sawubona Mangwane. uZethu then says, sawubona Sfiso. uSfiso then says, bengidinga ukubona yazi ngikuphethene lokhu. He's carrying a brown envelope. He's like, ngiyathemba ukuthi this is what you need. He gives her the envelope. uZethu then says, is this what I think it is? uSfiso then says, uqinisile khona ama-receipts lapho and nefoni ngilitrackile ke. Kuyavela ukuthi he swiped for alcohol in the Durban nightclubs. Shuthi ebezijuxuza ngempela. uZethu opens the envelope, guys, abhekelela phepha that uSfiso brought for her. uZethu then says, hayibo, lo muntu did not even set his foot esibhedlela. uSfiso then says, checka lapho, there are even receipts. Ubuke futhi ukuthi uswipe ngabani isikhathi for utshwala eklabhini.
Uyavela what time he left. I guess he was done drinking. Uswayipile for upetroli when he passed le Emoy River, coming back this way in the wee hours of the morning. Uzethu then says, Fiso, do you know what this is? Iyona nto engiyidingayo ukuhlambulula igama lami. Usifiso then says, yeah. Kodwa ngeke ukwazi ukuyisebenzisa. Angiyitholanga ngomthetho. Nami nje ngiyithole ngendlela zami. You can see ukuthi uZethu is disappointed because what's the point of having this information if she can't use it? He then says, Ngiyaxolisa Mangwane, I wish I could help you prove your innocence. uZethu then says, Khuleka, usingisize kwanele. Angazi ukuthi ngikubonge kanjani ngalokhu. And then he smiled. He then says ukuthi yazi I'd be a widower today if it wasn't for you. And then the scene just ends like that. Guys, this man, hey, angalahlekelwa umsebenzi ngenxa yokuthi ufuna ukusiza uZethu. Next scene there, we see the same Sifiso. He goes and see uNomusa. uNomusa, the same one olahlele ingane at toilet. So mekangena at uNomusa's house, he then says, Kok olai endlini. Uphethe igrosa, guys. He's carrying rice and stuff for uNomusa. He then says, Uyaphila Nomusa, nabantwana. uNomusa then says, Hi sikhona siyabonga. uSifisa then says, Hi siyabonga impela. Then uNomusa smiles. uSifisa ambheka is like, yini manje? Why are you blushing and smiling? Wenzenjani manje? uNomusa then says, Hi, ayikho into etheni. uSifiso then says, Oh. uNomusa then says, Yikuthi nje, nikejene ke no-Dr. Zethu. Naye ke ebekhona la, nesikhwama esicishe safana nesakho. uSifiso then says, Oh. uNomusa then says, senithenga izinto ezifanayo nino-Dr. Zethu manje. uSifiso then says, ziyafana. Hayi shuthi sibe nomcabango owodwa sicabangela ingane. Kodwa ke ulungile because that means ukuthi wena you are getting the help that you need. uNomusa then says ungikhonzile angithi. uSifiso just looks at her and then he says ubhekisise la ngaphansi kunengubo yomntwana. Ngibonile nje ekseni hey amakhaza ayanyonyoba. uNomusa then says, Oh, because she can see ukuthi uSifiso is dodging the question. uSifiso then says, Umbathise impela, umbathise. uNomusa then says, Hayi phela mpemu. Musa ukuzenza ingathi konke lokhu wenza ngoba nakhu nenhliziyo enhle kuphela. uSifiso then says, Lalela la. Uzongifonela if ingane or if the children need anything. uNomusa can see ukuthi uSifiso akekho lapho. She then says, Oh. uSifiso then says, Waba ngiyabona ukuthi hayi ntombazana upholile uright nje. And then uNomusa laughs. She then says, Siyabonga. uSifiso aphakame and then he's like, Yeah, siyabonga. And then he leaves the house nje kanjalo. Guys, everyone is starting to notice this bond between uZethu and uSifiso. And the thing that's confusing me, ingathi bayaqhuquzelela yonke lento. Are they forgetting ukuthi uSifiso is a married person? But then again, kusemakhaya lana and isithembu is a very familiar thing. Anyway, last scene, uZethu tells her family ngale ndaba yokuthi uSifiso brought evidence, but she can't use that evidence because it's uSifiso did not obtain that evidence ngendlela right. Then uNomfundo, who is the sister kaZethu, then says ukuthi hayi man, le club that's appearing kula maphepha idume kabi. Maybe let me go to their social media page. I'm sure ngizothola something. Guys, uNomfundo found ama-pictures Dr. Mkhize. He is busy dancing there clubbing, and obviously you see those clubs when they post ama-video ney'thombe, the date is written there. So obviously they're going to use this evidence as, or rather uZethu is going to use this evidence to prove ukuthi she's innocent. So we see uZethu, she goes and see uSihlalo, that chief person or chairperson that was dealing case yakhe. So angongoze ke officini lakhe. The chairperson then says, Ngena, come in. uZethu angene. She then says, Sawubona Mnumzane. The chairperson says, How? Wena futhi, wenzenjani manje? Hlala phansi. uZethu then says, Mnumzane, ngiyazi ukuthi sekwenzekile, i-hearing seyenzekile, saqeda kodwa ngine information engidinga ukuthi uyibone.
usihlalo then says, angithi uyasho ukuthi i-hearing iphelile and sisithathile isinqumo, manje ufunani? Inkinga ikuphi lapho? Uzethu then says, ngiyakucela bandle nomzane, i-career yami le esikhuluma ngayo. The chairperson then says, how? Kanjani manje? Okay, fine ke, uno 2 minutes. Uzethu then says, ngiyabonga, ngidinga owodwa nje. I have proof that Dr. Mkhize was nowhere near the hospital ngalela langa ngenza i-C-section ngalo. She shows him the pictures. Chairperson then says, uyithathe. Uzethu then says, kwi-social media. Usihlalo then says, who did you bribe to get these lezi ithombe? Uzethu then says, I did not bribe anyone, nomzane. Yonke lento oyibonayo lana isemthethweni. Chairperson, he is so amazed. He's like, how? Hayibo. You clearly were telling the truth. We'll make sure the culprits pay for their sins. Uzethu smiled, and then the scene and the episode just ends like that. Guys, asithembeke ukuthi uSihlalo is not the type to be bribed. Let's just hope ukuthi he's going to do the right thing and justice is going to be served to Dr. Zethu. Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.